Sanibonani guys, igama nginqobile ngiphathele amazwibela ekwababa ngomhla ka-24 June. Emva kokuthi-ke umambokazi achithe-ke umuthi lo walesi sangoma lesi kade sibizwe uDumsane. Hhayi-ke umane wathukuthela uDumsane esebuyile endlini emzini wakhe, washo ukuthi hheyi akekho umuntu ohlaza njengeloya muntu wesifazane. Wathi yabona lento ayenzile ukuthi achithe lela bhakede leli ligcwele loya muthi ukuthi achele ama-drug. Hhayi phela usezomane ayilandelele ulaka laba phansi nje luzomane lumlandela. Nonkosikazi wakhe wamfakazela ngoba vele uthukuthele njengoba nje umambokazi wayefuna imali yakhe ngodli le phela bamnikelela ngayo ngesikhathi-ke kwenziwa umcimbi wakhe wokubikwa laphaya koMkhize. Waqeda lo mama lo wayidla le mali wangamnikeza umbokazi. Umambokazi wamkhonfront-ke lo mama manje nje abazwani nje neze. Hhayi-ke guys, kuthe kusanjalo kwangena-ke indodana yabo uNhlanhla. UNhlanhla-ke guys bamtshela nje ngqo emehlweni ukuthi kumele a-resign-e laphaya kwaMkhize Trucking cause vele nje bayambona ukuthi uzoba isiphazamiso since phela ezwana kakhulu noZwelakhe okudlula umfowakhe-ke uMhlaba. Usho kahle wathi baba mina ngeke ngize ngi-resign-e, soze nje nga-resign-a lapha eMkhize Trucking. Wathi ubaba wakhe angizwanga, wathi ungizwe kahle baba, uZwelakhe uyena ongilandile wathi angizosebenza laphaya. Ngeke nje ngize nginqamule mina i-internship yami yalaphaya eMkhize Trucking, ngizoqhubeka ngisebenze. Ubaba wakhe wathi uzama ukumudla emfele wamane wabaleka umfana. Kubonakala nje ngqo ukuthi akayimisele nhlobo ushiya loya msebenzi loya awuthanda kangaka. Namhlanje bekuzolontshwa-ke yona-ke iMkhize Trucking besibizwa ngokuthi Mkhize Logistics. And uZwelakhe uhambile wayophahla laphaya emsamo. Eyobonga phela kakhulu ngokuthi-ke ubaba wakhe umhambe naye le ndlela le wampha amandla, wakwazi ngampela ekugcina esithola nethinde enkulu kangaka. Ushilo ukuthi-ke hhayi baba bengicela ukuthi uqhubeke nami, ngipha amandla ngikwazi ukuthi ngiqhubeke ngilenze leli bhizinisi lidlondlobale. Hhayi emva kwalapho-ke guys, impela baqala-ke bahlela balungiselela ukuthi-ke umcimbi ube yimpumelelo. Le emzini-ke kaDumsane nabo kade sebelungile begqokile bebahle, kodwa umawabo-ke uqala bavula indlebe. Washo ukuthi nigade-ke ningamane nibufele lapha nidle ukudla noma ikanjani. Niyawazi loya mndeni ukuthi ubole kangakanani. Awusifuni loya mndeni, angifuni nigcine senidla ushevu laphaya. Hhayi bazama ukukhuza-ke bathi hayi bo, ushevu isekhaya phela laphaya. Wathi hheyi akusikhona kini laphaya, vele into eniyoyenza lapha niyoqhwabela nje uZwelakhe izandla. uZwelakhe nje uyena vele ophethe laphaya. uZwelakhe lokhu, uZwelakhe lokhu, kuhlezi kuduma igama likaZwelakhe. Ngakho-ke ngithi nje nina hambani laphaya, cela ningadli lutho, okay? Hhayi-ke bambuka nje ngehlo nje elinokudabukisa uma wakhe, kodwa-ke babona nje ukuthi chayi lento ayishoyo vele iyamanga. Umndeni loya wakaMkhize awunayo nhlobo inkinga nabo, yibona abanenkinga-ke nomndeni wakhona ngoba benalento le yokuthi ifa bafuna kube yelabo laphaya emndenini kaDumsane kunokuthi-ke liye laphaya ezandleni zikaZwelakhe. Hhayi-ke guys, le koMtawunge nakhona-ke baphethwe amakhanda, bazama ukufonela indodakazi yabo-ke uBahumi, kodwa-ke akafuni ukuyibamba ifoni. Uma wakhe-ke ufone wafona waze wagcina esethola i-status sakhe uBahumi-ke eshuthe noZwelakhe laphaya belungiselela umcimbi-ke we-launch guys yenkampani. Umane wathukuthela-ke sibona lesi sithombe waya kuyena-ke ubaba wakhe uBahumi eyomkhombisa. Ubaba kaBahumi ushilo wathi ngampela le ngane ingenelwe yini, ikwazi ukuthi iyohlala nendoda izimpela iyeseke le ndoda, kube ngakhishwanga ngisho ilobolo lekhaya. Yazi impela siyadeleleka, kodwa ngiyabona ukuthi abantu bakaMkhize basijwayela kabi. Nabo bavuma kanjani ukuthi indodakazi yethu ihlale lapha inethezeke, bazi kahle ukuthi basikweleta. Hayi guys, ngokubona kwami bengathi impela bayakhona manje bamkhonfront uBahumi ukuthi ubangwa yini ukuthi abadelele kangaka laphaya koMtawunge. Guys, akupheli-ke lapho. uZwelakhe-ke umile lapha e-stage wakhuluma ubhuti kamnandi, washo ukuthi le nkampani yaqalwa umkhulu wakhe. Umkhulu wakhe wayethatha wayidlulisela kubaba wakhe, ubaba wakhe-ke uyena lo oseyidlulisele kuyena. Uyasho ukuthi-ke le nkampani le bengakwazi ukuthi-ke ayirane eyedwa, kuney'ngelosi-ke ezimzungezile, ezinye zisaphila la emhlabeni, ezinye sezahamba emhlabeni. Uyasho kuZwelakhe ukuthi uyabonga kakhulu nanokuthi kukhona abantu abaningi abakhona laphaya abafikile bazomsaphotha kulolu suku olukhulu kangaka. Washo ukuthi uyimisele ukuthi athathe inkampani ayibeke phezulu ezingeni eliphezulu,
kanti ngiyakwazi ukukwenza yedwa lokho-ke udiphendele kumndeni wakho ukuthi umeseke. Kuthe kusanjalo guys, waqhamuka ungoma ngiyayona uDumsane. Wathi, hawu, uqinisile ndodana, uqinisile ndodana, uyabona le nkampani, yeyi, iyifa lala kuMkhize. Waqeda wathi, buka nje, nangu umhlaba. Umhlaba-ke lo bakithi, indodana yami. Khona nenye futhi, uphi uNhlanhla, woza Nhlanhla. Wabiza uNhlanhla, wambeka isiteji naye. Wathi khona nomunye futhi, uMusa, woza Musa. UMusa-ke besemlanda nje ukuthi phela udidiseke kungabonakali ukuthi ngampela uzama uku-introduce amadodana akhe awazalayo kuphela. Sesuka lapho athi bonke laba bawu-4 yibona laba bayikusasa lale nkampani. Niyangizwa ngithini? Bonke like uzama ukukhombisa like umphakathi ukuthi uZwelakhe akayena yedwa orana le nkampani futhi akayena yedwa onaleli fa leli lale nkampani. Wonke amadodana kaMkhize-ke ayingxenye yalelo fa. Guys, uDumsane-ke loyo. Sesuka lapho washaya izandla kakhulu esebona phela ukuthi hayi at least uzamile-ke ukuthi awa-introduce naye amadodana akhe. I-spotlight sangaba kuZwelakhe yedwa. Hayi-ke guys, kuthe sekudliwa-ke, hayi udadewabo kaZwelakhe ukhethiwe waba nomusa, wathatha inyama. Wayiphakela-ke amadodana kaDumsane. Uma wawo-ke wamane wakhuza ibhadi wathi nje no, hhayi ezami iy'ngane, ngalinge nje uziphukudle ezami iy'ngane. Hawu, waphoxeka kanjalo kukhethiwe. Nawo anyela-ke amadodana akhe ebona ukuthi hawu kanti uma wabo anjani ngempela, like usengaze ngampela anqaba ukudla kwesihle. Washo kahle-ke umhlaba wathi mina ngilambe kabi ma, sezohamba ngiyophaka ngilambile mina. Yindaba unqaba ukudla, nqaba ukudla ma. Hayi, lo mama wabona ukuthi no, akasele sehlisa umoya ngoba lezi y'ngane ziyabathemba la kulo mndeni. Hayi guys, sukile kuDumsane waye ofisini ngasese. Ufika lapha e-ofisini-ke uzotshela ley'gebengu-ke lezi ey'mbili zabantu abaqashwe khona ukuthi lalela, ibhizinisi selikhulile-ke manje, imali eningi sizongena la. Kusho ukuthi nathi kuleli lethu ibhizinisi lomkhoshosho kumele sikhule. Yabona-ke manje isikhathi sokuthi-ke sandise ama-truck-ke sintshontsha ngawo, sandise no-driver. O-driver manje kumele si-ede abawu-3 ngaphezulu bese niba bawu-5. Uthe nje sasho njalo kwabe kungena uZwelakhe. UZwelakhe wawafanisa la madoda ukuthi wakawabamba lapha e-ofisini ehleli nomhlaba bedinga indaba yey'mali lezi zobukhoshokhoyo. Umane wathi, ya nina, sengitholile kwi-audit ukuthi nitshontshe imali ngama-truck. Ubuwazi webaba omdala ukuthi laba-ke bantshontsha imali engango-70,000 rand njalo ngenyanga ngalama-truck mase sekuvaliwe la emsebenzini baphinde beqhubeke bedilive mahhala. Hhayi, wamane waphika ibhadi guys, waphika ibhadi uDumsane. Wathi nenzeni? Nintshontshela ibhizinisi lala ekhaya nina. Kusobala ukuthi kukhulu okunye enikwenzayo. Aniwathathi nje amantombazane niwavalele kulama-truck niqede niy'tike ngawo, nilethe isinyama la ekhaya. Yabona-ke angifuni ngisho ukuzwa ngisho izwi elilodwa emva kwalokho. Hambani, phumani. Wathi uZwelakhe niyakhetha, it's either ngiyanibopha emaphoyiseni or niya-resign. Wamane wathi nje resign manje, ngifuni ngisho ukunibona nina. Lapho usho njena nje, lezi y'ngane bakithi zifela izono zakhe lo baba uDumsane. Wazi kahle yonke into, kodwa manje asefuna ukubukeka kahle emehlweni kaZwelakhe, useqamba amanga ukuthi nje lezi y'ngane zisebenza zodwa and nawe uyayiqala le ndaba bengayazi. Yo guys, ngampela abanye abantu bayakwazi ukufaka ngaphansi kwebhasi. uDumsane ufakile-ke abasebenzi bakhe laba kade enza nabo ubukhoshosho ngaphansi kwebhasi, bafa bodwa, yena waqhubeka nje wawumuntu omuhle lapha ebhizinisini. Guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, kamonqo.